Eminyakeni engama-28 yentando yabantu, labo besifazane bathi impilo yabo isefana nje nangaphambi kwa-1994. Bavuka ekuseni ngovivi beyotheza ehlathini, lokho babeka kwenkulu ingozi le. Bathi ukumba-eqolo kukagesi okuqhubekayo kwenza isimo sabo sibe sibi kakhulu. Nakuba benawo ugesi emakhaya, kepha usebenzisela ukukhanyisa kuphela, kanti bapheka ngezinkuni. Ugesi usabiza kakhulu. Isifiso sethu ukuthi ungehliswa. Kulo nyaka wezimali, esikhomba ifuna ukwenyusa intengo yogesi ngamaphesenti angu-20.5, kodwa yagcina ivunyelwe amaphesenti angu-9.6. Le nkampani isiphakamisa ukwenyusa kwegesi ngonyaka ozayo ngo-32 wamaphesenti. Ungoti wezamandla uthi ukwenyusa kwentengo yogesi kuzokhahlameza kakhulu abathengi abaswele. Many of our people are unemployed. And electricity is not cheap. So it is unaffordable to many of our people. Ngekudala nje isikhulu soka-Eskom u-Andrew saqashunwa sithi isephansi kakhulu intengo yogesi nokumbono othi kungenzeka wenyuke futhi. Ongoti bathi amandla aphehlwa ngemisebe yelanga yiso isisombululo, kepha iningi alinayo imali yawo.